Siyabingelela ingane zakwethu kule channel yethu ehamba phambili uMgosi 2. Ngane zakwethu siyacela-ke nje kule channel nidle nje ngokusubscribe. Ngane zakwethu nisubscribe ngoba i-channel iyakhombisa ukuthi iyakhula ngesivinini. Asiqale ngodaba oluthi usetholakele umama womntwana obencishwa uthisha uphaya nejusi esikoleni. Ngane zakwethu-ke nalo-ke udaba oluhamba phambili-ke sekuqoqwe imali elinganiselwa ku-55,000 wamarandi ukunikelela ingane ebengenayo imali nophaya nejusi esikoleni. Social media-ke ngane zakwethu-ke amandla awo abantu-ke abaningi ezinkundleni zokuxhumana bababaza amandla ka-social media. Asihlabele phambili siqhubeke nodaba lwethu zingane zakwethu. Wena nje okwakho beka indlebe usubscribe. Seyithinte abantu abaningi indaba yengane ebonakale kwividiyo noma esabalele enkundleni zokuxhumana ishuthwe umesi noma uthisha wayo ingenawo uphaya nejusi. Lokho kulandela ukuthi-ke bekukhokhwa esikoleni. Lesenzo sibadinile abantu abaningi kangangokuba uthisha usemesiwe ngemumva kokuba uMnyango Wezemfundo ubone le video isabalele ezinkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu kule channel yethu uMgosi sicela usenzele ubulungiswa, usenzele iqiniso, usubscribe ngoba thina sikulethela nje izindaba zishisa kule channel yethu. Asiqhubeke-ke nodaba abagcina ngalapho njengoba uMandisi Ntshingana oyi-influencer yaku-Facebook eqale isoso leminikelo ebheke kule ngane noma ebheke kulo mndeni ukuze basizakale nomndeni wayo. Abazangeke baphoxe abalandeli bakhe njengoba sebenikele ngemali elinganiselwa ku-55,000 wamarandi, kanti naye ulokhu ebongile nje ukubona ngokuzimisela ukujabulisa ingane okubukiswe ngayo ezinkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu-ke udaba-ke lolu olungemnandi, udaba-ke olungaginyisa imathe. Mina-ke nawe bengingathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ngane zakwethu ukuqoqa nje imiqondo yenu isayidi likathisha lona lisame njalo ukuthi ingane iyalihola iqolo, umzali uphuza utshwala uma iy'ngane zikhokhelwa abazali esikoleni. So umzali wale ngane akayithathi inxaxheba esikoleni ukuze ingane yakhe yenzelwe izinto njengoba eveze nokuthi-ke futhi i-stationery kusho uthisha ukuthi i-stationery lo mzali akaze ayithengele ingane i-stationery. Wengane zakwethu lana-ke umbuzo uthi i-stationery esika-government, u-government nje eSouth Africa iyonkana, u-government uyena okhipha i-stationery sokuthi abafundi bakwazi ukufunda. Siphinde sikhumbule futhi ukuthi nemfundo eNingizimu Afrika yamahhala, asisho ukuthi siphosa inselelo ku-government njengoba-ke nothisha esho ukuthi umzali uma engayikhiphanga imali umntwana wakhe angeke adle esikoleni. Sikhumbule-ke ngane zakwethu ukuthi kukhona ukudla okukhishwa uhulumeni, kuyathunyelwa ey'ndaweni zonke zaseNingizimu Afrika. Esikoleni-ke lesi-ke esifunda lo mfundi noma lo mntwana akufiki yini ukudla kukahulumeni. Ezinye izinto lezo ekufanele sike sizibheke ukuze u-government angenelele azilungise. Asingadeqeki amagula semuke ngane zakwethu, asiphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko.